Mwana uthi impilo yakho izoma. Izoma impilo yakho. Izoma. Wena tswela phili. Hambe phambili impilo yakho. Lo muntu akabone uphumelela uya. Libitsola mntu libokwe. Ngapha uthi uyathandaza but you are so angered. Igama lokho simalibusisi. Ienga yakho ivala ngisho nensebenzo kamoya ekumele ivule impilo yakho. Libitsola mntu libokwe. Kunabanye abantu Nkosi impela nami ngizibuza ukuthi kanti ngempela lo muntu lo unani? Ngibutshela umuntu libokwe. Umenze ngalokho kungalungi. Umenze ngalokho kungalungi. Umenze ngalokho kungalungi. Nami ngisale ngithi kanti Nkosi muthoga ngikuthatha bukayo. Ngibutshela umuntu libokwe. Akithi wangikudwa rekini. Kanti inkinga yakho ile nhliziyo yakho lempi. Uswere batho ka dipelo uqabanisa ama family wena muntu holy family ukuthi family ye edrainini yonke kama lokho simalibusisi ngapha uthi uyathandaza ngapha uthi ungena inkonzo yesintu but le nkonzo yesintu engenayo wena awunabo ubuntu kama lokho simalibusisi kanti le nkonzo yesintu ikufundisana ithini kuwe kama lokho simalibusisi ithini kuwe kapa yukuta mqombothi kama lokho simalibusisi noma ikufundisana angazi uyangizwa na nyangizwa kahle nyangizwa kahle i31 years uma i31 ziza sizabe sihleli la kanje sithandaza uNkulunkulu sicela ukuthi makuvuleke makukhanye maqhaqheke omunye utlabadutsi Kara Tavern. Ukuthi why hamba ina 14 years? Una 56 years namhlanje. Libitsola mntu libokwe. Angazwa ngizwa na. Kumele ukuthi nange 31 mntanami uforced nanoma kunzima uze entsebenzweni. Uma uze entsebenzweni uzokhulekelwa. Uzongena ibhavu lakho lokuqala endaweni yenkonzo uzogezwa endaweni yenkonzo akithi bangikudora kireni ugeza uqala new year yakho uyigezele enkonzweni ubone ukuthi impilo yakho yoba njani nangwana ka dikapile ka mo aki batlo jetsa maka ngiphila ngomuthi ene nya udla shem libitsola mntu libokwe nanoma ungangena eimpahleni zami ungikhafela sihlalo kama lokho simalibusisi ene siyangisiza wangikudlo rekere ngwena ene siyangisiza awubheke nje umthanda kanjani akoshe kamkhontra tlangatini kama lokho simalibusisi libitsola mntu libokwe uma ngiphambi kwakho kanje now uyafila ukuthi everything is well now everything is fixed libitsola mntu libokwe manje njengoba ngikunika lempande uyisebenzisa lempande ayikwenza uthandeke ube nesithunzi uma kuthi angunika iswasho ngiyokunika iswasho ngoba abantu bakini bathi bafuna iswasho akere uma singale mina nawe kuyovutha ana ungizwa kahle ungizwa kahle kodwa manje because of ngithanda inkonzo ukuthi azinisi ndawo inansele uzophola irikalinsi fela uzofala uqashwa lengane yagula kulokuthi lengane le yayenza yapaphatiswa ngoJesu mwana wagula washwa mushebile lezi ngane zakho zimoshiwe zigangelwe abantu lo myeni wakho yakuhlukumeza ngoba agangelwe abantu unzauri kitla morapedisa utlaba usiya ngwanaka umeqeda ukushiya utlabo lithatha selegana divorce kathi sakhona umyeni wakho but wathola wena unezinto kaba kala lo rata hulu washadi ku property sekumele manje ni half libitsola mntu libokwe akithi umkhudwa anhle thwekibwa ngorikere angazi ungizwa kahle na ngifuna mina ungizwe kahle uma ngikhuluma nawe
lento likwazi ukuthi ingene kuwena ngaphakathi. Akithi uNkulunkulu orikirini. Why kwamele thina into yethu yokhokho bethu siyeke uma amaRoma eusebenzisa umuthi? Why thina kumele siyeke umuthi uma iPope yesibili yaseRoma bekumuntu omnyama? Why thina kumele siyeke umuthi uma uZake wathi makunzima efuna ukubona uJesu agibela isihlahla esumuthi? Kiyabuza bana besu. Why thina kumele siyeke umuthi uma uZaka by the time bekunzima akhuleke etembeleshisa impepho? Then thina namhlanje awatlamela kusebenzisa iphiko. Amabhizinisi ayawa, uzimile umzalwane. Impilo yakho namhlanje imile because of wilakwela uyahaye. Ngithola umuntu mulibonke. Uye wanyanya amathuna kini. Namhlanje impilo yakho imile. Bekubabaza ngalana ngala. Unikezwe amandla ethonga lakini. Leli thonga lakini lakiyeka ngoba wena ungene enkonzweni e-wrong. Lakuthethe laphuma kuwena. Since from that day wabekama umzalwane. Wafundiswa ukufasta ukuthi ungadli 40 days, wahluphela lo fida njwali. Kwakungathi lokufasta kwakho kukwenza ukuthi kubize inkinga more. Libizo lami Mkhulu Hoti. Ingakho la kule nkonzo sifasta ungathi siyahlanya. Libizo lami Mkhulu Hoti. Muthu usha dipilisi tsatswekile, o fastile 40 days. Kamera 40 days ifela kilifula high. Libizo lami Mkhulu Hoti. Awumutse umuzwa kahle Mkhulu, awumbuza umakhelwane. Noma awuzwa. Uzoqwalisa nje inamba kwampe mbephe ngwanaka. Uzoqwalisa nje inamba awumbuze. Libizo lami Mkhulu Hoti. Bantwana bethongo. Bantwana bethongo. Bantwana bethongo. Ningizwa kahle. Uma usebenzisa lempepho akusikuthi umsebenzi oyenzayo ukubiza abantu abadala kuphela. Lempepho uma ila uyisebenzisa it purifies le ndawo le ukuyo. Ukuthi maye ukuthi kunemimoya noma i-energy e-wrong la ukhona iyakwazi ukuyikhipha ihlanziye. Angazi ungizwa kahle na? Uma kuneyinkinga ekhaya nihlala nilwa. Uloku zimile oNkulunkulu wase-Israel kana kwade bashapana ngadibhomo nilwa wes oNkulunkulu wase-Libizo lami Mkhulu Hoti. Kodwa lempepho le umukhuluma nayo uyitshela ukuthi kunzima la ekhaya, awulungise la kulomuzi. Iyakuzwa lempepho. Akithi Mkhulu Hoti. Iyakuzwa lempepho. Uma lempepho le ikuzwa uzobona kuyaqala manje kuyancipha. Libizo lami Mkhulu Hoti. Thina eAfrika besingenanto ekuthiwa i-anger, besingena depression, besingena anxiety. Besingena ma-suicidal thoughts, batho bayipulayang all the time kama lenkosi manibusisi. Kodwa ngoba salahla into yethu. That's why namhlanje ubaba ona 60 years uzoba iqhamuka thapha. 60 years. Muthi mwaka 60 years. Uzoba iqhamuka thapha. Libizo lami Mkhulu Hoti. Ikhona into esayilahla. Umuntu uma ngaphakathi enenzondo ngobundabuko lo muntu kumele agabe abanti lento iziphele ngaphakathi kuyena. Ana ungizwa kahle. Uma lo muntu kuyikuthi ngaphakathi kuyena ngwanaka ukwatile, une depression, unani nje ibinesaliyo yebo. Uma ingqondo yakho izulazula ubusebenzisa isisu uclean yonke lokudla lokukula. Sometimes umuntu udla inyama yenkomo uyithola ka Shoprite, angithi kunjalo. Le nyama yenkomo uyazi sukaphi. Inkomo yakho na sometimes yafa kabuhlungu. Engibadla uruta today. Njengoba le nkomo yafa kabuhlungu, uma le nkomo le uzoyidla, lento lo yamoya uyakuaffecta.
Akithi bangikhuhla rekere. Uma le nkukhu oyidlayo kuyikuthi zisuka somewhere kude Africa. Mwele ungikhala kathi lephe ishwile buhlungu ntwe yenu. Uma lento le ibuya kuwena iya-affecta negatively. Ana ungizwa kahle. Akithi bila ngikhuhla na. Wena ujani nami every day angazwe ngizwa na. Sometimes impilo yakho kuyahlanga kuba nzima ugijimisa abantu abatla ubulaya kanti lento wayidla utlamisa ijutse udinje awufethe uclean futhi ngaphakathi. Ingalendlela eAfrika besiphila ngayo angazwe ngizwa na. So ubani awugapi awuclean uphila nje. Even nokudla yakubuye futhi ku-affect ngokwakho. Angazwe ngizwa na. Hamuthu aswele depression umuzo depressed wakhe omunye akazi. Depressed nje. Ngithola mntu mulibokwe. And abantu abafayo because of depression abantu ukuthi kaningi kibathwele ngoba khala bana lichelete emaphilo ngabona. Mara hasabona wetsala. Ngithola mntu mulibokwe. Abanye bangena ispirit sokuba greed. Eyakithi bangikhuthwa na. Angazwe yangizwa na. Ake sibuyeleni embo. Sibene emasiswini, sibeni kwantu. Sibuyeleni emathongweni. Impilo yethu yoba ngcono. Yoba ngcono impilo yethu. Babukeli emakhaya sanibonani dumelang absheni and hello Mkhulu Hoti from 131 Marshall Street Johannesburg CBD. La sitholakala khona singase Gandhi Square rightly in Ilof ne Marshall. Ila sitholakala ngakhona bakwethu. Singase Gandhi Square ila kona inkonzo yethu isuka khona. Ngisuka from ibandla libizwa Imvuselelo Afrcan Traditional Church. Imvuselelo African Traditional Church ibandla eleza kimi ngombono. Wathi umoya kimi kufanele ukuthi ngivule inkonzo ezobuyisela abantu emasikweni. Wathi umoya kimi kufanele ngivule inkonzo ezobuyisela abantu emadlozini wabo. Le nkonzo le inkonzo yamadlozi. Le nkonzo le inkonzo ebuyisela abantu emadlozini wabo, ebuyisela abantu eyintethini nasemasikweni abo. Lena inkonzo yamasiko. Njengoba ungibuka usemakhaya mntana kababa nomntwana ekhehla nomntana kaNkulunkulu. Ngicela uyazi ukuthi lana kule nkonzo le sikhonza nawe. Sikuvulele izinto zakho ngendlela yama-Afrika. Sikhonza nawe. Sikulungiselele izinto zakho ngendlela yabantu abamnyama. Uma ngithi ngendlela yabantu abamnyama ngisho ukuthi ngendlela yesintu. Sukusebenza thina la ekhaya ngemithi. Sikusebenza la ekhaya ngeyiwasho. Sikuphakamisela izinto zakho. Sikuvulela izinto zakho ngendlela yase-Afrika. Manje ngiyakumema ngiyakubiza mntwana wekhehla. La ukhona. Umema Mkhulu Hoti. Imina mqamba indlela walendlela. Imina ngiqala indlela walendlela. Imina muntu oqala nqa emhlabeni wonke jikelele oyenze ibandla elisebenza ngomuthi. Ngoba lento ngiphiwe, ngoba lento ngitsheliwe, ngoba lento ngibizelwe. Mina angisebenzi njengabafundisi abathi bona baqinisa abantu ngamanzi, baqinisa abantu ngama-olive oil. Baqinisa amanzi abantu ngamanzi ngama-olive oil, things like that. Balok bethi they have ama-anointing oils I5 noma I20 are different. Balok bafaka ama-anointing oil are red, anointing oil blue, anointing abathi ama-olive oil are red, are blue anjani. Balok ba mixa nalama anointing oil athengiswa ema-chemist. Angikwenzi lokho mina. Mina ngisebenza abantu ngemithi. Ngisebenze abantu ngeyiwasho. Uma ngusebenza ngamafutha, mina ngusebenza ngamafutha asuka ezihlahleni. Asuka ezihlahleni. Ngusebenza ngamafutha asuka ezihlahleni. Ezivula impilo yomuntu. Lento le yami ngayiphathiswa uma nginikezwa amandla amathonga. Amathonga anginikeza amandla
ngihambile ngiyokhuleka emfuleni. Uma ngiyokhuleka emfuleni, umfula wayenza imihlola, nganikezwa isiphiwo samathongo. Lesi sipho ngasiphiwa amathonga nezingilosi zikaNkulunkulu. Yingakho namhlanje abantu beza la ekhaya bayaphumelela. Abantu beza namhlanje into zabo ziyalunga. Abantu beza namhlanje la ekhaya bathola imisebenzi, abanye bathola imishado, abantu abanamadliso bagabha amadliso. Kunabantu abagabha amafutha la ekhaya asabekayo. Kunabantu abagabha imali, umuntu uvalwe ngemali. Kunabantu abagabha ikhiya. Kunabantu abagabha izinto, intambo eyiboshiwe. Kunabantu abagabha amabhodlela. Kunabantu abagabha igazi elimnyama la ekhaya, ukubonisa ukuthi lento lena ikhona, iyasebenza, iyaphila. Manje namhlanje ngiyakumema, ngumemela mntwanami usuku olinamandla kakhulu, i-31 zikaDisemba. I-31 zikaDisemba. Ngeyi-31 zikaDisemba kuyonqamuka amaketango, kuyovuleka iminyango evaliwe, kuyovuleka iminyango eyavalwa abantu, kuyokhanya, kuyolunga, kuyophakama. Ngeyi-31 zikaDisemba kuyokwenzeka imihlolo ongakaze uyibone phezu kwempilo yakho. Ngiyakumema, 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 ngiyakubiza, ngiyakumema. Ngeyi-31 it will be a very prophetic night, a very prophetic day. It will be the day of miracles and power. Ngimema bonke abantwana bethu ngabase Cape Town, East London, Durban, Western Cape, Eastern Cape, Northern Cape, Pretoria, Mpumalanga, Witbank, Secunda. Ngiyanimema. Ake nizeni. Abantu base Cape Town ngifuna bayazi ukuthi uNkulunkulu wenze imanga. Wathi kimi ngeFebruary I have to be in Cape Town. February ngiyeza eCape Town. Manje bantu base Cape Town ngifuna nize, ngizoba ne-meeting nani, ngoba February, first week of February I'll be in Cape Town. First week of March I'll be in East London. Second week of March I'll be in Durban. Wozani kulo msebenzi omkhulu kangaka. Ngiyakumema, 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 ngiyakumema. Ngeyi-31 ngizabe ngiphethe insebenzo enkulu. Leyo nsebenzo leyo mntanami is just 200 rand insebenzo yakhona. 200 rand insebenzo yakhona. Insebenzo yakho is just 200 rand. Entrance is for mahala. Ukungena enkonzweni akubhadaliswa muntu. Ungena mahala. Uzothatha ibusiso zakho. Kumele ngeyi-31 ube enkonzweni. Uma usenkonzweni ngeyi-31 usuke unquma uqela amaqela uphakama, ngoba uma ungekho enkonzweni ngeyi-31 abathakathi laba kuvala khona. Ngeyi-31 mntwana ungaye endaweni zokuzijabulisa uthi emathaveni. Don't do that. Iba endlini kaNkulunkulu. Iba endlini kaNkulunkulu. Anye kuyisole. Ngeyi-31 ngifuna ungiphathele mntwanami icathulo ezintsha. Brand new shoes. I don't want icathulo ezidurayo. I don't want ngifuna nje icathulo ezintsha. Lezi icathulo ezintsha oza nazo ngizozifaka impande. Njengoba la ekhaya senza ngeimpande, ngizozifaka impande noma iswashe noma umuthi noma isihlahla. Le mpande engizoyifaka lesicathulo lesakho lesi, ngifuna ukizwe kahle. Iyona mpande ezovula unyaka wakho ka-2024. Uzofaka lezi icathulo lezi for 7 days. For 7 days usifake. Lezi icathulo zonke ngizosifaka impande ngaphakathi. Le mpande le mntwanami uzofaka icathulo zakho. Umoya uthe kimuza ngesiprofit. Wathi umoya kimi umuntu uvalwa from phansi enyaweni zakhe.
Yingakho labantu behlupheka kangaka. Yingakho labantu impilo yabo ingayiphambili. Yingoba bavaliwe. Kodwa bavalwe einyaweni zabo. Akithi uNkulunkulu rikiringi. Njengoba uvaliwe, wavalwa einyaweni zakho. Mawuqeda kuvalwa einyaweni zakho, lenhlabathi yathathwa, yafakwa imithi, yayolahlelwa emanzini. Lenhlabathi yathathwa, yayogubhela esidulwini. Lenhlabathi yathathwa, yamixa namagazi ezilwane. Bahlaba bathi bafuna ukuthi impilo yakho ingayiphambili. Bavala ngemithi yobuthakathi. Bavala ngeintambo. Uboshiwe njengoba unje. Kodwa umoya uthe kimi, uphathe iqathulo nge-31 uze nazo la ezintsha. Lezi iqathulo ezintsha mntwanami, ngizofaka impande ngaphakathi. Le mpande engizoyifaka ngaphakathi. Le mpande engizoyifaka ngaphakathi. Kuyonyiwa kuyoba kubi kakhulu. Kunabantu ulalwa izinto ebusuku, awuyazi lento le ukuthi ilala isuka kuphi. Ulalwa yipoho, ulalwa imikhovu, ulalwa yinyoka, uphupha usemanzini, inyoka ikurounda ikulala. Imimoya yonke ubumnyama leyo. Imimoya yonke le kaSathane. Manje ngiyakumema, ngiyakubiza ukuthi mntwanami ngwanaka, mntwanami ngwanaka, mntwanami ngwanaka. Nge-31 ngizokufaka le mpande inqathweni zakho. Lezi qathulo zizoletha ama-promotions phezu kwempilo yakho. Lezi qathulo uzohamba ngazo uma uyomaketha. Lezi qathulo uma uya kubhizinisi yakho uzohamba uyifakile. Njengoba ibhizinisi lakho livaliwe, kuyovuleka. Lezi qathulo uzohamba ngazo uma umuntu ogijima ama-court cases. Lezi qathulo uzozifaka mntwanami uma uya anywhere la ufuna ukuya khona. Phone njengamanje uma kuyikuthi ufuna more information, noma WhatsApp, i-call center ivulekile. Sise 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Umnikelo wakho for that day is just 200 rand. Wokuthi izinto zenzeke. So phatha inkonzo lana nge-31 kuyovulwa ekseni iminyango ukuze ukwazi ungena mntanami nge-31. So phatha inkonzo ebusuku up until kuse. So ibamba lenkonzo from ebusuku 6 to 6. Sizabe sikhuleka. Sibiza amandla, sibiza impilo, sibiza ukuphakama. 6 to 6. Then ekseni before hamba ngiyogeza. Ngiyakugeza ngufaka ibhavu lenhlanhla. Ngufaka ibhavu lokuphumelela. Ukuthi the year 2024 akube unyaka omuhle. The year 2024 akube unyaka wempumelelo. The year 2024 akube unyaka wezinto ezinhle nokuphumela phezulu impilo yakho. Mkhulu Hoti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngicela ufone uze. Uma mntwanami ungayizwa direction kahle ngiyayiphinda futhi. Sise 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Woza nabangani bakho, woza nemndeni wakho, woza nabagulayo, woza nomuntu ongaboni, woza nomuntu ongezwa. Come with the blind, the sick, the disabled. La enkonzweni sizokukhulekela. Your life will never be the same again. Ungakhohlwa. Iskipa samandla nasi se Imvuselelo African Traditional Church. Lesi skipa sithi 2024 unyaka wami, 2024 unyaka wakho. Lesi skipa si-order, si-donate mntwanami kuze impilo yakho ikwazi ukuthi ibe right. Vumisa ithonga leskipa lesi. Leskipa sifake uma uhamba uyofuna umsebenzi, uma ugula, uma uhlusha izilwane, faka leskipa lesi mntwanami. Leskipa siyovula into zakho. Leskipa siyokukhanyisela. Amandla khona. Leskipa lesi siyovula into zakho. Nge-31 silana emsebenzweni. Umnikelo is 200 rand. Uyafika la ekhaya. Entrance for free, it's mahala. Wozokhuleka nathi. Mkhulu Hoti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngiyakumema. Asihlangane khona e 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Siyabonga.